Namhlanje indaba engizonifundela yona ithi ukusinda komhlaba nemvelo emva kwevirus. Mangiqeda ukunifundela nathembisa umzambane olala ngithi. Okay, akho. Wena susu tape le masukul solo tape. Masuyambatha ingubo le. Masuyathula ke. Okay. Ukusinda komhlaba nemvelo emva kwevirus. Ukufika kwami kulomhlaba ngaphapha ekhaya sasigcwele umuzi sisaphelele. Umama wami eseyintombazanyana emushe umakoti ekhaya. Ubaba insizwe sebenze egoli. Ani bami bese izintombi bengamatshitshi, abanye basebeqomile benamasoka. Obhuti bami abadala belusa izinkomo zobaba bebuya ngokuzodla ekhaya noma bezoncilisa amankonyana ngesikhathi sokuzosenga. Ugogo engakaguga kakhulu esakwazi ukuzithezela nokusikhela futhi amanzi. Ngangisemncane ngokweminyaka kodwa ngiyakhumbula ukuthi ubuntu bekuyinto behamba phambili ekhaya kanye nakomakhelwane bami, singenelana, sidlelana, sinanelana, singamunazelana, singahlebani kusengwe izinkomo amasi kwiziphihla umuzi nomuzi obungafuyile kodwa ubeli bakhona igula lamasi egcekeni. Iyodwa kuphela ifoni endaweni nakhona uma ufuna ukufona ubuhamba ibanga elide, mawube nebhadi kuthiwa inetwork ayidonsi, amabheke engakabi maningi, imali endla lesaphathiswa ngencwadi efika ngetekisi eliphuma edolobheni kanye kuphela ngenyanga. Sasizingane ezidlala o-13, ushumpu, umagendo, uskoshi, inqathu, ufihla bhandi, ublack mapatile, umacashelana. Sidlala imizi, matambama masiqeda ukudla, sidlala uzonke, sixoxe izinganekwane, sidlala amaphicaphicane nomacobane, sigwarane kuze kube khona okhalayo ukasithethisa. Hayi mina mani, anibona ukuthi niyakhalisana, lalani manje. Siqhubeke sithe ngaphansi kwengubo sisixoxelana amahlaya. Ngeminyaka o-2000 kwangenelela amaselula phone o-Ericsson, Nokia 5110, 3310 kanye no-Motorola. Kulapho kwaqala khona ukusabalala izifo ezazingalapheki emhlabeni izingane zami. Akusho ukuthi izifo zafikana namaselula phone, kodwa kwaba ukushintsha kumhlaba ngo-2000. Ukuhamba kwesikhathi saphunga ekhaya. O-anti bahamba bayogana. Obhuti bahamba baye emadolobheni bayozama amatoha, abanye bafika babambe inkunzi baboshwa, abanye babhudutshulwa amabhunu bashiye emhlabeni. Ubaba bese umnumzane impela eseqhakaza nempunga ekhanda esemile nomkhapha. Umama naye semdala engaseyena umakoti esehola lempesheni yokugula eseno-BP. Ugogo engasakwazi ukusihambela esedondolozela ngobhoko lwakhe. Ontanga bamantombazane bedlala nabo, abanye baqoma bamisa amaduku bayeka izikole bayogana, abanye bayofunda emanyuvesi. Impilo nje yaqala yashintsha kuwona wonke umuntu wayekhona mengikhula naye ngalesa sikhathi. Komakhelwane bami abanye bathutha bayokwakha emadolobheni, abanye bashiye emhlabeni kwasala izingane zodwa egcekeni, abanye kwavalwa imizi, abanye sagcina ukuzwa ngabo kuthiwa sebehlala koSoweto leGoli, abanye sebehlala khona la eThekwini koMlazi. Sasizwa ngendaba kuthiwa sebekhulile obani basebenza manje emadolobheni sebeze bazala ngisho nanesingane. Umhlaba ube usuthuthwa kwandi technology, kwavala amafemu babadilizwe emsebenzini babuya bazohlala emakhaya. Kwafika imishini efundile emafemini, kwayiyo manje yenza imisebenzi yabantu. Amakhampani ayekuqasha abantu permanent, kwaqashwa ngama-agent. Umuntu axabana naye ku-social media buya zokwatela wonke manje umuntu akahleli nayo lapha endlini. Kwaphela kuyoshela emfuleni emasokeni ezidlela eziye emfuleni ematshitshini sezamile utshani. Sekushelwana qona lekuhlukana khona lapha emafonini. Ubuntu nokubambisana nokuphana kuphele konke manje ebantwini. Kube sekufika unyaka ka-2020 ofike nevirus izingane zami ebiqhamuka eShayina. Le virus siqale sayizwa ngendaba sesi-South Africa. Ingenelile emazweni aphesheya kwezilwandle yababulala abantu, yabaqeda yaze yafika eSouth Africa, yafikela edolobheni laseThekwini KwaZulu-Natal. Kwaba ukuthi yasabalala eSouth Africa yaqala yabulala abantu kancane kancane. Uhulumeni akangazi ukuthi nayenzeni ngayo le virus ngoba phela ikhambi elingakatholakali. Wamemezela ukuthi asibaleke sicashe sihlale ezindlini singaphumi. Nangempela kwavalwa indawo ezithengisa utshwala, kwavalwa ukwayi. Nangempela kwabanjalo emhlabeni. Bekuthi umuficakala eminyango ububoshwa noma ushawa amasosha. Kubaphoqile abantu abaningi ukuthi bethobele umthetho kahulumeni bazivalele ezindlini, becashe noma bekunzima. Sithe sisazivalela endlini sisathuswe yilokufa, abantu abaningi bagcina bekujwayela ukuthi kahle kahle kuyimpilo ukuhlala endlini nemndeni wakho. Abanye bakhumbula nokuthi kambe bayakwazi ukuhleka nezingane zabo, bedlala nezingane zabo. Abantu abaningi baphelelwa ukudla besezindlini. Kwaqala ubuntu ebantwini, obekade enakho ukudla benikela kobengenakho. Abantu bafunda ukumukela nokuthi ngiyabonga. Emva kweminyaka eminingi lokho kungasenzeki.
Izingane zahlala ezindlini zadlala zonke egcekeni zafunda ukuxoxa njengezingane. Kwabuya ubungane ezinganeni, baqala badansa ndawonye, bapheka ndawonye, bacula ndawonye abemndeni. Hey, abantu bakhumbula ukuthi kambe kunabazali babo emakhaya. Baqala manje bafonela abazali babo usuku nosuku, nemizi bisihlukana ihlakazeka ngenxa zotshwala. Kwaxoxisana, kwabuyisana, kwathandwana kabusha. Engingakusho nje zingane zami ukuthi ukufika kwevirus emhlabeni kusindisile umhlaba kanye nemvelo yawo. Ulwandle lahlanzwa izilwanyana zasemfuleni kanye nezilwanyana zasendle zithola ukuphila zazalana zanda. Abantu bomhlaba besavaleleke ezindlini. Edolobheni kwakuhambeka manje, izimoto zonke zazipakiwe emajalidini. Abantu basidweza ukugijima nokujima nokuhamba ngezinyawo zabo. Namafemu amaningi asevaliwe, nomhlaba manje waqala waphefumula, nezulu lanetha salibona ilanga nezinkanyezi zebusuku. Yize ukufika kwevirus kwakuyizindaba ezithusayo ezimbi, kodwa zaliletha ushintsho emhlabeni wezingane zami. Kwathi sesikhuliwe kuthiwa siphumele eminyango, selitholakele ikhambi. Sonke sawujabulela umhlaba esawufica uyiwo kunalona esavalela endlini uyiwo. Kwathatha ivirus ukubuyisa ubuntu ebantwini, sabambisana singabantu. Umhlaba waba indawo engcono kakhulu, yize iminingi imiphefumulo yasilahlekela kulolu yabhubhana. Kodwa ubuntu kumuntu bavuka baphila. Kulapho engabona khona ukuthi noNkulunkulu uyaphila. Wasebenzisa ivirus ukuhlanza alungisa umhlaba wakhe. Ngoba uma ungenankinga awusoze wasibona isidingo sokushintsha ube umuntu ohlukile kunalona obuwuyizolo. Engingakusho nje ukuthi ukufika kwevirus mhlawumbe khona okwasishintsha saba labantu esiyibo namhlanje. Lalani zingane zami, nikhohle okwenzeke namhlanje, nivuke kusasa niphuphe futhi nibe namaphupho, niqhubeke nempilo. Ngiyabonga kakhulu.